Ukukholelwa kuzithunywa. Kanjalo nakuzithunywa kuphoqelekile ukukholelwa kuzo zonke ngothilwazo nangazinye. Kumele sikholelwe ekutheni u-Allah wathumela kwizigqila zakhe izithunywa ezivela kubo, zethula izindaba ezinhle, zixwayisa futhi zimemela eqinisweni. Lowo oyozilalelayo uyophumelela athole ukuthokoza, kepha lowo oziphikisayo uyothola ukulahlekelwa nokuzisola. Esokugcina kuzo nesiqavile kunazo zonke umembulelwa wethu uMuhammad ka-Abdullah sallallahu alayhi wasallam, njengoba u-Allah esho, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Nebala kuzo zonke izizwe sathumela isithunywa ukuba sithi, khonzani u-Allah bese niziqhelelanisa nezikhonzo zamanga. رُسُلًا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. Izithunywa ezingabethuli bezindaba ezinhle nabaxwayisi, ukuze abantu bangagxeki u-Allah emva kokufika kwezithunywa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. UMuhammad akasiye ubaba wandoda phakathi kwenu, kepha uyisithunywa sika-Allah nomembulelwa wokugcina. Futhi lezo kuzo u-Allah azigagule ngamagama noma bagagulwe isithunywa sika-Allah sallallahu alayhi wasallam, sikholelwa kuzo ngazinye, njengoNuh, noHud, noSwaleh, no-Ibrahim nezinye. U-Allah azidlulisele izilokotho nokuthula